Yazi bengingafisa ukuthi sikhulume ngomambokazi bafethu laphana kuwababa, ubaba umakazwelakhe, ukuthi leli qiniso leli alifihlile, ulifihle kuzobe kube yinini obelifuna ulifihla. Uzolifihla kuzobe yinini ngoba phela nayo ingane ifuna ukwazi. Masuba lo mfana lo mncane-ke umusa-ke eze-starring laphayana efuna ukushaya umfowabo. Hayibo Musa, hayibo. Hayi angi-understand. Hhayi-ke bengazi vele ukuthi uGcwabe ngeke aze ayikhiphe leya nkomo. Ibhlamane lelifuna abantu bakaZulu. Bengazi vele ukuthi yabo lo baba iqili lokhu ukugcina bengeke ayenza nje leyo nto leyo. Bengaze ayenza. Uvele futhi nami bengazi ukuthi uzommela umkakhe. Bengazi vele ukuthi uzommela umkakhe. Ngeke avela enze into kanje. Hayibo kanjani? Kanjani? Kodwa nakho wakwenza. Bafethu. Ayikwababa yabona manje ngifuna ukuba ne-storyline sakhe uzwe lakho ukuthi sizophelelaphi. Ubambukazi ngoba ugodla kangaka uzoyikhipha neqiniso wathi hayi mfana wami kahle kahle kwenzeka kanje. For all we know mhlawumbe asakhumbuki nokukhumbula ukuthi ubani uyise kazwelakhe. Ngoba phela ngayithi kuthiwa wayepepruka. Hayi lo particularly wayepepruka kodwa wayenesimo sokuthi engakwazi ukuyilawula ukuthi kufanele enze ini ngasiphi isikhathi ngenxa yobani no-anti wakhe noma ubani lo wayemkhulisa. So nje ake silinde.